Nakamandla phekwakho. Nakamandla ethinta sesi. Nakamandla ayamthinta namandla. Nakamandla emthinta. Nakamandla emthinta. Usamthintile angena kuyena busela phambili. Busela phambili. Come in front. Namhlanje ngiyasebenza. Today I'm Abantu ayikweletu ngiyayikatha namhlanje. Nakamandla ephuma ngena kuwena. power. Ayangena kuwena amandla. Power to you. Yes, nakamandla. Nakamandla. Nakamandla uyakhululwa. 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 Nakamandla ngiyakunikeza. Power. Nakamandla ngiyakunikeza amandla. This child come.
lo mntwana unesiphiwo The child is gifted. kodwa kunento Something is khona into emdisturbayo lo mntwana something is distracting une that gift gift. kamoya Gifted through the ngibona Spirit. igift enamandla la A powerful gift. Yeah. iproblem ekhona kunabantu abafuna ukuvala lento Some people they ngibona want to imimoya suppress it. engekho Evil right spirits are visible to me. Jehova kawaqamba ma Jehovah is not a liar. umlomo ongathethe imanga He's not a liar. namhlanje Today usuku lwakhe is the day of this. ene nawe usuku lwakho It's your day namhlanje as well. Yeah. uthi yebo baba Oh, yes, Father. izitha zakho Your enemies, izinsuku zazo zibaliwe their days are very few. ngesilungu your days are numbered Their days are numbered. kanti ubani okumele afe Who should die? kanti ubani okumele ahlupheke Who should suffer? ingalo kaJehova yempulelwa bani na Who is it revealed to? abadumisa uJehova Those that are praising the name of God. abahleze entendeni yesandla Those in the sakhe palm of God. Yeah. abadela izinto They have zomhlaba all the earthly abadela pleasures, iminako yeah. yalelizwe All the earthly pleasures. Yeah. bezendlini They kaJehova come to the dwelling of uJehova God. uyabamukela God is acknowledging them. uJehova God uyababekezelela is patient with them. kahle ke is a snake khona into eyinyoka la kuyi qhelisa nansi epulpit ngikhulume nayo lento eyinyoka Something khuluma la nanso ke iyanyakaza iyanyakaza inyoka nanso ke ihamba nathi ihamba nathi ihamba nathi ihamba nathi ihamba inyoka nathi ihamba inyoka iyasha iyaphuma la nyoka iyaphuma la nyoka iyahamba nanso ke inyakaza is a snake is a snake iyanyakaza moya wenyoka Spirit of the serpent. bafuna ukuvala isipho sakhe They want to lock her gift. khona igift ekhona la There enamandla is a potential of the grace. namhlanje ngizamphilisa I'm going to deliver her today. namhlanje Today. natsaka leti iyasha natsaka iyahamba nathi inyoka bheka si yayibona inyoka snake iyaphinqilika is a snake is a snake is a snake No. incane le ngane le mawuyibheka is a snake No. is a snake No. uphi mama ohamba nale ngane Where's the mother? mama Mother. uzobona amandla amakhulu namhlanje uyangishwa The power. Uyangizwa, mama? You're gonna In how many years get there. lengane? Nyaka 11 mngaphi? years. Eh? Una-11 years. 11 years usuka pho wena Nyaka 11. Epitrative. Want to come? eh Epitrative. Petritif Emkhona. imanke ikhophisa Let me 11 tell you years something. nantsok Isumnanye. nantsok nantsok There is it. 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 ngiyikhipha ngiyashisa Bene. ngiyashisa Bene. ngiyashisa Bene. ngiyashisa Bene. ngiyashisa Bene. ngiyashisa Bene. nginqamula amaphisi I cut it into pieces. phisi ngiyikhatha I cut it. ngishisa isipho sakhe ngiyikhatha I give. ngiyikhatha ngiyikhatha ngiyayikhatha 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 nantsok iyasha Bene. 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 phuma Get out here. sekuseleke manje What is left is lo muntu ahamba naye the person. ngifuna ukubuza ukuthi ubani awubamba umbhobho The person. Uthi uba lo- lona ozokhuluma la. Who's going to speak? ubani wena Who are you? ubani Who are you? wena ohlezi kuyena ofuna asebenze ubani You want her to work? Who are you? eh igama lami ngeke ngikutshele ubani Who are you? ngingisonto eh ngingisonto ufuna enzeni What do you want her to do? ufuna enzeni lo mntwana wakho funa bulale kahlenike Hold it. okay kusamele ngisebenze Let me work. okay angiqale kumoya qala Let me begin. ubani onekuyi Who are you?
Ngingisonto. Ubani? Ngingisonto. Ufuna enzeni lo mntwana? What you wanted to do? Abulala. Abulale bani? Abulala ingane encane. Enzeni? For what? Athathe igazi layo. Athathe igazi alenzeni? Bring the blood and do what? Ingane yami. Okay, yeah, ilo moya awakaphumi kahle. Evil spirits. Satanist. Diabolic Devil worship. spirits. Moya wobusathana. Satanic spirits. Hayi ngizawukhipha namhlanje, I shall ngizawukhipha cast it namhlanje. out today. Uzawuphuma. It's gonna- Awukekisa. Kekisa. Nifuna igazi lengane. You want the blood of the infant? Nifuna igazi lengane. Want the blood? Yebo. Nafika nini la? When did you come? Sekunesikhathi eside. Nenzani? What is your mission? Siyasebenza. Nidabuka kuliphi izwe? Where do you originate from? Nibuyaphi? Where do you come from? Buye emanzini. Angithi ngihlale ngitshela abantu tell ngithi some people. emanzini mawuya emanzini kuya ngawe ukuthi ulandani. Up to you. What is it that you Ziningi want? izinto ezisemanzini things that are zobumnyama ezilandwa abantu. Aquatic stuff there. Some of them are evil. Hlukahlukene. Buyisa They are intambo very- yami la, buyisa intambo yami la, buyisa intambo yami. Buyisa intambo. Mina ngiyasebenza ngisebenzela I abakithi. just work for my people of the Abakithi abahamba Those emhlabeni left bengazange and bayibone le ndlela. Bayakhunjulwa ngenxa are yami. being remembered because of my presence. Awubokwazi mawula ukuthi nabakini bayakhunjulwa People ngenxa are yakho. remembered because of your presence. Ungadlali, Do not- akuyona indawo yokudlala This le. place is not for fun. Indawo yokuhamba kanje. Ungahambi kanje. Do not do church folking. Indawo yokuqonda. Must be Inyawo zakho upright. mayiqonde. Let your steps be straight. Zingabi sekhaya. Ngapha Not at home. siseshendeni. Qopho, Efilanda. qopho, uyaqophoza ngapha, uyabuya ngapha Touching. kunkosikazi. Go to the wife. Uyabuya ngapha wena mama uyazi emsebenzini you know it uyaqophoza. well. Qopho. Doing something. Ubuye endodeni sewukhathele You are exhausted ngoba sewubuya ukuyogqobhoza. because you are being touched inappropriately. Qopho, sewubuya kumfazi. Sewugqobhozile, sewubuya Already kumfazi. done it. Sewukhathele. You are worn out. Kwenze njani? Not transparent. Kwenze njani? Hayi ngikhathele ngisebenze kakhulu kanti ubuye ukuyogqobhoza. Overwhelmed. Ene mawugqobhoza If yazi you are busy with that, ugqobhozeka kakhulu. you do it. Yabona into yontshontshwa. Theft, Isela mazontshontshwa liphiza kwasani. destroying everything. Kahle ke simbone. Buyisa ke intambo yami. Nathe phansi. Let us sleep. Ngilwe nayo lemoya. I want to fight against this evil spirits. Wena ntambo ungabi Strip. intambo. Don't be the ordinary strip. Amafutha lawa. This is the oil. Mawasebenzisa wathatha Utilize ngokukholwa through ayokusebenza. faith. It will work for you. Yiwo lawa avusa ugogo waseZimbabwe esibhedlela sekuthiwa kumele ashone. She was about to die. Weza lo sisi weza la ngathi thatha nanka amafutha wathatha ngokukholwa wafika wamgcoba engasakhuluma engasakwazi kwenza lutho kodwa ingelosi kaMprofeti yamvusa namhlanje uyaphila. It woke her up today. She's healthy. Lo kade umbona ku television Sunday. Mabona kude ngaso. Mbophe. Mfakele intambo izosha manje. Put on a strip against her waist. Mfakele intambo izosha manje. Bend right now. Nantshoke.
Nantsonke. That is it. Nantsonke. Nantsonke. Fukamba. Ya, nakhoke. Fukamba mina ngiyekeni. Phuma kulomzimba. Get out. Leave the Phuma kulomzimba. Leave the body Phuma alone. kulomzimba. Leave the body alone. Phuma kulomzimba. Leave the body alone. Yisha. Burn. Yisha. Burn. Yisha. Burn. Phuma. Get out. Phuma kuye. Get out. Leave, Phuma kuye. leave her alone. Phuma kuye. Leave her alone. Phuma kuye. Leave her, Phuma kuye. leave her alone. Phuma kuye. Leave, Phuma kuye. leave her alone. Yisha, phuma. Get bent. Bekumphopheki. Phuma. Phuma. Get out. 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 Phuma kuye. Leave her alone. Phuma kuye. Ngiyashisa. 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 Hamba. Hamba. Yes. Iyaphuma. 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 Out. 1, 2, Bill. 3, Chat. 4. Go on. Iyasha. Penny. Iyaphuma. Go on. Iyaphuma ngenyawo. Iyaphuma ngenyawo. Iyaphuma ngenyawo. Iyaphuma enyaweni. Nantsonke. Iyaphuma. Iyaphuma enyaweni. Iyaphuma enyaweni. Iyaphuma enyaweni. Iyaphuma enyaweni. Iyaphuma enyaweni. Iyaphuma enyaweni. Through the feet. 4, 5. Iyaphuma enyaweni. Iyaphuma ezandleni. Iyaphuma ezandleni. Iyaphuma ezandleni. Iyaphuma enyaweni. 7. Skombe. Nantsonke enyaweni. 8. Nantsonke. 8. 9. 9. 10. Thank you. Imsebenzi yabo imsebenzi yabo imsebenzi yabo awushayisa phezulu. Mother, where are you? Ithi baba umprofeti. The father prophet. Ngiyabonga Ngiyabonga. I thank you. uphila Uphila. yonke le moya All the evil spirits cela ingaphindi ibuye that have not come back. ipho zami My kids asibuyiswe. must be. Uthini mama namhlanje? What I say, Sithi mommy? siyabonga kakhulu mprofeti. Shaya ihlombe. Give her a round of applause. Imsebenzi yabonakala. Come. Whoa. Come. Stop it. What's that? Come, what's that? Come to the What's that? prophet. It's Zagib. Go to the prophet. Come. Zagib. Ima kanjalo. Mangenyawo kanjalo. Stand up. Bheka mina. Look at the prophet. Amandla. How? Awahlala ephe kwakho. Natho. Yes. Upon. Yes. Uyakhululwa. Really. Wena mntwana uyakhululwa. Child, you are really. Nantsonke lento. Nawo lo moya unyakaza. Spirit is shaking. Nanku unyakaza. Nanku unyakaza. Spirit is shaking. Nanku unyakaza. Nanku unyakaza. Spirit is shaking. Nanku unyakaza. Phethe pop. Nanku unyakaza. Spirit is shaking. Nanku unyakaza. Uyaphuma. Going out. Uyaphuma. Going out. Nanku unyakaza. Shaking. Uyaphuma. Nanku unyakaza. Shaking. Nanku unyakaza.
nanku unyakazo Thank you. phakamisa izandla zakho uphakamisele phezulu khona la Against. ihamba noba lengane Who came in with the child there? ninami imoya Your evil spirit. niphelwa isikhathi Your time is due. uhlala phela mama Where do you reside, lady? Ngisuke eSikhotha eMtshezi. usuka esikhotho ulethele ngane Let's go. Cha ngihlala la eGoli eTroyville. usuka esikhotho Enjoy. mama ingane yakho khona umoya ophakathi kuyona yeso Yebo. siyawusebenza namhlanje uyangezwa Infiltrated. We are attending Yezwa, to ma'am. it today. Yebo. ifunda bani What? Befunda grade is it? 11, befunda grade 12. 12 khona abantu abafuna ukuyiphazamisa Some people, they want to distract. amandla thatha umbhobhe bekele Now, nina nimphazamisa yishani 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 get bent. yishani yasha nanse nyaweni bheka usi inyawo bheka inyawo bheka inyawo bheka inyawo senzani bheka inyawo senzani yasha nyaweni yasha nyaweni yasha nyaweni Feet. yasha nyaweni On the leg. ninami imoya nihlasela lengane Spirit attacking the child. niphelwa isikhathi Your time is due. niphelwa isikhathi Time is due. niphelwa isikhathi Time is due. niphelwa isikhathi niphelwa isikhathi niphelwa isikhathi niphelwa isikhathi iyaphuma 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 nantsoko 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 iphuma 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 Going out. one nantsoko Going out. nantsoko nantsoko That is it. nantsoko iyaphuma iyaphuma nantsoko ibhola ayibhola iphuma Let it ayibhola iphuma bell. ayibhola iphuma There is sound. ayibhola iphuma There is nantsoko sound. nantsoko iyaphuma Going out. nantsoko iyaphuma Going out. nantsoko iyaphuma nantsoko nantsoko iphuma ngomlomo iphuma ngomlomo Through the mouth. yes awukekeza khamba busa ngapha mntana kekeza usi awubheka umangele ukuthi ukuphi She's surprised. awushaya izandla awushaya izandla awushaya izandla kekeza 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 inkosi kubusise mntanami God bless you, my child. uNkulunkulu akakuvikele God, let him protect you. mawubusiswe Be blessed. mawukhanyiselwe Switch on the light. zonke izinto zakho All your matters. akuphi ingqondo Let God give you Ephaphemeyo. wisdom. mawuphumelele Succeed esikoleni at school. uqeda isikole wenze okuhle inkosi kubusise shaya ihlombe Give her a round of applause. sawubona mama Yebo sanibona naba abantu isimangaliso uNkulunkulu wasenqabeni asenzile ngafika la umprofeti sabonana wayesenginikeza isuwasho amanzi nenhlanhleningi neoil ngakusebenzisa ngendlela ayithi angikusebenzise ngayo untombazana wami osebenzayo bamkhuphula emsebenzini ngangicelela yena vele bamkhuphula emsebenzini waba yimanager kwase kuthi kunomntana wakhe oyintombazana obesehlupheke kakhulu amsho iminyaka eyisithupha eshiya nje ezishiya iminyaka eyisithupha bese kuthanda ngathi nasekhanda kahambe kahle ngoba njalo besihlale simthethisa simshaya ngelilanga ngingabekezeleli ngelilanga ngokubekezelele ngathatha amanzi lawo mangifike ekhaya ngawathela endishini ngampeyita ngathi wena masimba mangabe ukhona lapho wavela khona ubuyele lapho wavela khona kwagcina ngalelo langa kekeza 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 ngiyabonga kakhulu umprofeti nali icansi lami awuliphakamisi balibone obonga ngawo amacansi angaka awubheka amacansi Traditional mats. angakanani uyabonga nganaka amacansi With them, taking the prophet. ingane for 6 years ikakela wathatha iwasho zikaMprofeti wayipeta ngazo ingane ayisayikakeli Cannot do that anymore. The child cannot do that anymore.
ingane yakhe futhi yathola isikhundla sokuba yimanager sisho izinto eziphathekayo nangumama ngoba nimbona It's a reality. Ashaye The ihlombe woman is sikikize. here. Give a round of applause and newly late. nami ke ngiphethe icansi ngapha icansi lo baba nokhokho bami elabo leli Predecessors. yebo mama naba bantu awukhulume yini eyenzakalile Speak now. What happened? Ngizocala ukucela ukubingelela enqaweni. Mina bekisenginesikhathi ngingasayi esikhathini sabomama. Nasesibhedlela bayisebeze befuna ukuyangilalisa ukuthi bangi-operate. So namhlanje ekseni ngavele ngaphathwa ngamapain. Ingani ngumuntu ofuna ukuyabeletha. Ngaye toilet akuna nje u-hour. Ngaphathwa ngamapain abuhlungu kakhulu. Mangifike e-toilet ngavele ngakhululeka. Ngiyabonga. bayaphila abantu People are getting bayaphila abantu ubungasayi endaweni odokotela abantu bafuna uku-operate Amen baba. ngoba ungasayi Amen baba. endaweni yomama not as Yeah, usual. but namhlanje makuthandazela ukhona emthandazweni waphathwa ama-pain Yebo baba. Had some excruciating pains. mawuthi ya etoilet wafike wakhululeka Yebo baba. lento ebingasenzeki iyenzakala Leave. Yebo baba. asishaye Now, ihlombe give a round of applause. uNkulunkulu akubusise God bless you. Ngiyanibingelela maqhawe enyakeni omusha. Ngibingelele nobaba umprofeti. Ngithi okokuqala inkosi uba umprofeti ayimbusise uNkulunkulu owumnini amandla onke. Ngomhla ka5 kuOctober ubaba eseDurban Station wathi asiphakamisa ama-CV noma lokho sikuphakamisayo. Ngaphamisa i-CV yomntwana engangimphathele uthunjana lapha ekhaya. Aliphelanga isonto waqashwa. Nakuba kuumsebenzi abathi utemporal kodwa bathi mayiphethe kathi bomqasha permanent. Ngiyacela ke ngilozini kababa umprofeti ukuthi bamandisele aqashwe ngokuphelele. Owesibili ke noma sekuthe bakudadlanyana khona ngithi angisase ngidlulisa ngoba kuyasinda ukuzala istage kababa umprofeti. Bengihamba ngeCorolla okuthiwa iRounder. Ngaphupha ekusuku. Kukhona esamba naye. Kwangena ubaba umprofeti emotweni. Awungakhoza ngababazi ukuthi awu ubaba umprofeti ungena kanjani ezimotweni ezinje kwaphela ubaba uhamba ngeimoto ezibabayo. Uhamba ngezixoxa izimoto ubaba ngathi lena ubaba ufuna into kuyona. Wathi hayi nayo imfanele. Awuba ngasikhathi nganenhlahla kwahlangana ngathola engcono kunaleyo. Inkosi ngiyabonga.